Dumela. Niyaphila. Ngiyajabula ukuba lapha nani. Ngiyaqala ukuzomamela iMaskandi eStadium. Ngiyayithanda kakhulu. Ngiyajabula mangibona ukuthi nigcwalise iStadium ngalendlela. Ngifuna ukuthi ngesikhathi esizayo niyogcwalisa iFNB eGauteng. Nidlule lapho niyogcwalisa iPolokwane Stadium le eLimpopo. Ngizwile ukuthi kunabantu abaphuma eLimpopo nabantu abaphuma eMpumalanga. Ngiyangijabulisa lokho. Ngizafuna laba abacula iMaskandi bayithathe iMaskandi ize iyofika naseAmerika sibuye neGrammy Award. Ngiyajabula kakhulu kuba lapha. Ngifuna nje sikhumbule sonke ukuthi ngomhla ka-8 siyovota uhulumeni omusha. Ningakho